Emalume. Kwentekani ethi mina ngisa-understand. Emshana kwande kubuthuhlu. Sula. Thuhlu Ngathi sula. sekucalele phansi sekwentekani lana malume. Emshana la. Sophethe isikero so sayini lo sophisa ngayo malume yathi sine Mani mshana bonginika lithuba phela ukungilalela angisuke uyangibuda. Hayi, malume. Unika lithuba nami sengikhuluma. Lalele mshana. Yebo. Yabona ungatishaya clever. Eh. Tishaye utishaye ukuthi wena ngibhotsotho noma uhleli kakhulu emabobondleni uhleli kakhulu kakhoza. But idokotela uyalalelwa. Uthe into lengale uthe umuntu lokumele alaleliswe njengadokotela. Hayi malume phathana Wakhuluma ligama dokotela lo lakukhuluma kimi ngenda kona la. Yemshana mani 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 ngathena kumshana wami. Ngiyakubona nje sitela sakho sekubhamba. Ungaba ngiclever but kude ingafana lecasha olova laswatini. Manje tikero nabolova kuhlanganaphi? Phela dokotela wakhuluma nami mshana wami. Mama, Ngenta lo la la kusho. Wathi dokotela I should cut my drinkings. Eh nabash. Ngenta la kusho wathi I should akakhulumanga nawe. Wakhuluma nami face to face. Wathi I should cut my drinking. Malume- So ke ngizama lokuthi nanginatha wena mshana ngente njengoba asho. Malume uthi ngitherapy akasho njalo dokotela uthi ehlisa lamazinga ekunatha lesitawuthi lamtimbeni. Hayi wena mshana. Hayi le nto leyentako le uyabona ukuthi sothi ngicounseling bami. Ngalamafisha uthi lo dokotela ngoba okay wena so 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 sofuna kuba ngetulu kwadokotela uthi ngalapho uthi bekachaza kuthini lo dokotela. Bekachaza lo dokotela ukuthi ehlisa lamazinga ekunatha lesitawuthi ungapheki kunatha every day. Kozona mina Monday to Sunday unatha sitawuthi yehlisa lamazinga nabathi cut kusho ukuthi yehlisa lamazinga ekunatha kakhulu. Lokuthi cut abathi abakhuluma ngesikelo. Ina khohla ngesikolo sikolo sekuluse kula ubantwana nokwento letini. Hayi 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 mani mshana. Hayi malume ina malume eh ithi ngi Manje nangabe le mali nginayo okay every day kodwa sekumele nginganathi kani every day nginayo le mali. Yes but betempilo sibalalele nawo nabakhuluma ngiya understand konke lokho. Imali noma ngabe imali noma ngathatha uyifake phansi emcamelo noma ibeke kuphi ayi ayilimali ndzawo. Hayi lokhu bekunatha tot mabathi you should cut basho kona ukuthi yehlisa lama. Asengivile phela mshana hawu hawu ungithe phela nawe lapha awusengivile hawu. Hayi But lelo malume impisa lesikero mina ngibona lesikero ukuthi sani. Yathi mina ngisa understand utape kusibukisa ngemango bathini labantu lamangweni. Hayi phela mshana msapho isanganisa athi ngifuna ukuthuma wena lapha se ngamane into lengingayenda mina sitawuthi mshana ngaze siyekele into lengikamane ngiyende ngingamane ngithi nangicetha uyabona sesilamkhathini lesitawuthi Yebo. sitawuthi ngamane ngisideshe ngehansa noma ke noma nayilana ngideshe ngenango ngesavana yes noma ngehlisa ke I'm cutting my drinks yabo ngathi ten cut. Yeah bathi the cut. Yebo ke tathi nasila nase sikuhafu ndathi ngisiminyela so singaba hafu nje sithi Eh ngisidalutha ke ngesavana mshana sitobuyela elayinini awulanzi isavana ke mshana angivele agijime khona. Yeah bathi should cut my drinks awulanzi isavana. Angiyabonga mani mangigcina le shintshe. Awu.